My comrade, friends, patriot, namhlanje ngithabe singene kwinkinga engakaze ngiyizwe since we started MK Labour Desk ukuthi kukhona i-department eholela abantu abangangalaba abaseduzane kwami o-2,600. Laba bafowethu laba baqala bengama-CCGs ba-absorbwa ngo-2012 ukuthi bangene kwa-social development. Kodwa ke up until today basahola 2,600. Government okuyena odila nama-minimum wage, okuyena kufanele athi ensure ukuthi abasebenzi bahola ngendlela enesithunzi, decent salaries, but they are still paying abasebenzi 2,600. Ngisho security aliholoma, ngisho cleaner aliholoma, a domestic worker akayiholoma. But khona baba bangaka no mama bangaka who are still paying, who are still paid by the government. Angazi ukuthi amahlolaphi mayisekhokha ekhokha lo 2,600 ukuthi ke private companies, how are they going to comply with our labor laws? This is the worst exploitation I never had in my life in the government sector. Akengitshela abantu ukuthi kwenzekelani. Ngiyacela nje nimthinte nama-ministers adila nalento ukuthi sizame siqale ukuzama sifika la sikhathele khona singazi ukuthi ubani onendlebe yokulalela ukuthi lento ingalungiswa kanjani. Seniyaguga namhlanje nihola 2,600. What is this? Is an insult. Okay, ake ngiqale kuwe, ake ngiqale Mbokodweni ngizwe ukuthi kahle kwenzenjani mfowethu. Sanibona nonke KZN, umama ofisiwe lo wakanzama ngila kwa MK Labour Desk ngenhlungu enginayo. Ubaba uZweni Mkhize was-absorba ngo-2012 wasifaka under uPESAL system. Ngaloyo nyaka wasinikeza u-1.5. Then waseyasho ukuthi imali yethu izokhuphuka ngo-500 rand yearly. Okuhambe kwahamba kwathi mangabe MEC waka social development sekuwumama weziwe Thusi wafike wayehlisa imali, wayehlisa ngo-400 rand wathi asithole u-100 rand njalo ngenyanga. Ngenkathi ubaba njalo ngonyaka, ngenkathi ubaba uSibongiseni Dlomo ewuminister waka-DOH kephi izwe lonke, besisebenza ngokufana noHELP, besihola ngokufana noHELP. Okuthe ngo-2017 our president ubaba uCyril wa-introducer i-minimum wage. Ngakho njalo kukhona abantu abanenhlungu behlezi emaplazini, behlezi bengama-domestic workers. Kukhona nathi o-CCGs. U-CCG is an all jack of trade ngoba wenza yonke into, usuplya ngayo yonke information kuwo wonke ama-department. Kodwa ithina esithola u-2,600 namanje. Waze wasidelela umama uNelsiwe Vilakazi HOD yethu yathi asihambe siye la sithanda khona, ngeke size siyithole thina imali. Okunamhlanje na yathi mayisi-introduciwe i-minimum wage uHealth wayithola ngo-2018 bakwazi ukungena kuyona, thina sasala ngaphandle. Okunanamhlanje
Sizame kuyo yonke indlela, sazama nama-unions, nawazidlela iy'mali zethu, awasisizi ngalutho. Only union esadikiza nayo ubani? UHospesa, njengoba icala lizobe lingenile ngomhla ka-21 bani October kuwo lo nyaka. Esingazi-ke uVilakazi ngokuseyi-HOD ukuthi poison muni lo asefide ngawo umama uMbali Shinga ezo MEC. Ngiyabonga. Mfowethu, ithini yapha? Ngiyabingelela. Ngitholiphekile mfowethu. Yebo. Ngabe ngizwa le mali, I feel ashamed. Uyizondla kanjani nje ingane zakho? Qualified teacher. Qualified teacher. Uvuswa kamncane lo. Owunompilo futhi nayo aka-Department of Social Development. Ngiyasindelwa, nginenhlungu, ngizwa kwehla inyembezi. If kumele ukuthi nanamhlanje ngisebhizi ngisacela uDepartment of Social Development ukuthi asizwele ne-minimum wage. Sesihambe ibanga elingaka, sihambile sokuhlangana nabo ema-ofisi abo. I-HOD kwakufanele ukuthi sibe nawo sikhuluma umlomo nomlomo, yasibalekela, yasinikeza ithimba esakhuluma nalo, nalelo thimba lasicindezela. Saphinda futhi sambhalela siloku simncenga kuze kube namhlanje akakaze aze enze anything engumehluko. Ngiwubaba, nginabantwana, nginomuzi, lo 2.6 awungiyisi ndawo. Ngingena u8 ngiyophuma u4:30 ntambama. Ngingena imizi, nginakekela abantwana abayintandane, ngi-identifya ama-offense and vulnerable children, ngibheka ogogo abadala who are abused by family members, ngenza o-referral, ngiyarifeya uma ngifica isimo si-worse fanele ngirifeye kuma-stakeholders adila nalama case. I'm also traumatized nami uqobo. Uma besidelela basitshela ukuthi kwathina asisidevelope. Ngifundile ngenza teaching lewa yona teaching lewe engaqashiwe kuyo nawo kuze kube namhlanje. Into ebuhlungu ngo-Department of Social Development asinama leave thina. Sitshelwa kahle ukuthi enyangeni unosuku olulodwa le leave. Kusho ukuthi wena ngonyaka uno-12 days. Kanti besiba nayo i-leave eyayiba u-17 days ukuhamba uyokwenza izinto zakho, uyinto eyibhekene nawe, ukwazi nawe ukuthi uyidebriefe, uphinde futhi nawe wenze ukuthi ukwazi ukuthi ube right ngempilo yakho. Ayikho yonke leyo nto. Okubuhlungu kakhulu ingane zakwethu, uma ulala esibhedlela kwa-Department of Social Development unompilo, lezo nsuku ey'lala esibhedlela uyabanjelwa imali. Kulo 2.6 uyabanjelwa imali kuthiwa weqe iy'nsuku ze-department, ukhokhela ukuthi ugulile, into onga-invitelanga yona, ulale esibhedlela. Inhlungu esiphila ngaphansi kwayo. Simi kulo 2.6 lokhu saqala ngo-2012, si-absorbe ngo-2012 kuze kube imanje. uDepartment of Health ukhushuleliwe yena imali njengamanje wangena kwi-minimum wage. Uma sibuza ukuthi lezo ka-2018 yona thina sisale kanjani, kuthiwa singayikhuluma indaba zakweminye imizi bawu-DOH nina no-Department of Social Development. So uDepartment of Social Development wona awungenanga kwi-resolution ka-2018 le eyayithi asingene kwi-minimum wage. Ngiyacela ku-MEC, ngicelela bonke onompilo baka-Department of Social Development abala e-KZN, ngiyasicelela mama wethu Shinga, uma laba bengabanga nabo ubuntu kwabehlula ubuntu nozwelo bengabanga nalo, sisicela wena-ke awusizwele. Uyangibona ukuthi ngubaba ongakanani, uyambona lo baba oseduze kwami naye owunompilo waka-Department of Social Development. Uma ubuntu bukhona okungenani-ke sinikezeni i-minimum wage. Ake sikhole ngokulingana no-Department of Health. Sisebenza umsebenzi ofanayo, sisebenza ngama-hour afanayo nomsebenzi olinganayo. Sihluke ngani thina? Why thina siphathwe ngale ndlela
esiphethwe nayo. Ubani umuntu ongangena u8 kume ngo4 engenela u2.6. Imali yokapoyinanti ethola abantu beyihlalele bengenzi lutho. Siyacela MEC wethu, siyacela ukube kuya ngathi besizothi njengamanje awukuqale udile nale ongenani ngoba thina sisiyazi nokwazi ukuthi imali yethu ingena kanye nemali yeqolo ngo-October. Ongenani ngo-October, end of October, ake kube khona ushintsho esilitholayo, akube khona ushintsho esizolibona. Siyacela. No, siyabonga. Ubani uminister kambe kazwelonke? Mhlambe la ifanakalazi lolu daba. Sisi Ntolashe. Sisi Usisi Ntolashe. Oh, Umama usisi Ntolashe. okay. Yes, Minister of The social Development National. Okay. La umama ushinga. Umbali Shinga. Ushuthi kodwa lento iphethwe KZN. Ya into esayithola la lokhuluma ngoSimangele owakandobe ophethe ama-CCG wakhethwa wona ama-CCG ukuthi awangamele eKZN yonke as a whole. Sithole sikwi-conference yama-CCG wonke ukuthi kanti only KZN onama-CCG social development. Akukho neyodwa iprovince enalolu hlobo lama-CCG. Ithina kuphela and ithina kuphela futhi esinikwa le mali engaphansi ka-minimum wage. Ama-CCG wonke under u-DOH and athola imali sukela ngo-2018 athola i-minimum wage and abhekpheywa ngoba anikwa sekulate abhekpheywa. Thina ilokhu sama ngaleso sikhathi sase-1 bani. Namhlanje u2.6 ike yama imali mhlambe for 3 years. Mhlambe ime for 3 years singawutholi nalo 100 rand obunezelwa minyaka yonke. So siyacela kakhulukazi kulo ophethe iKZN umbali Shinga. Siyacela ke basenzele umehluko kunzima impilo into empilwa ama-CCG asiyazi sinayifanisa nani. Kuthiwa minimum wage sasabhalela ngisho Ramaphosa uqobo wayefike la eCity Hall sabhala incwadi wapromise wayephethe iprogram kalelo langa ukuthi uMabuyakhulu kwakuMike Mabuyakhulu wathi incwadi yethu ngeke iziphuthwe under the carpet kodwa siyibona yafakwa under the carpet. Ayikho uhlobo lwemarshi esingalwenzanga. Siyenzile imarshi wafika wasidelela uMamvilakazi lapha wathi ngani nomikephi la ntsanda khona. Okusalayo lento esiyinika uzonikezwa yona. Saze sangisho ofisini lika Premier ubabuzikala. Nakhona sayishiya incwadi sacela ukubona umama lo uMkhize. Sasifuna ukubona umama lo olapha ofisini landuna ku Dr. Mkhize. Wangasazi ukuthi yini lapha yami. Sifuna ukukhuluma naye lento. Naye futhi sangakwazi ukumthola. Sisenhlungwini emangasayo thina singabasebenzi baka-social development abama-community caregiver. Kodwa umsebenzi wethu mkhulu ngendlela emangasayo. Mina nje ngihlezi ngigijinyiswa iPriscilla Sena. Ngoba kwakhona isiguli nje esila umndeni ungaziwe. Kufuneke wena CCG zama ukuthola le family ukuthi lo muntu lesi siguli lesi esayiphi family yaso. Thina ngoba sibhekela inhlala kahle yomphakathi siyogijima ke sambe stress asizosiyithole lo patient ukuthi yakuphi. Yonke into siyithole la emahlombe ama-CCG social development abhekelele ama-orphan. Ama-social worker basaphumi manje baye bheka lapha siningi bathumela thina. Sifike sithole yonke information senze i-report back ukuthi lesa simo salo yamusinje kodwa isimo esibhekene naso unzima ukunikezwa u-minimum wage owashiwe eSouth Africa. Uhulumeni wethu akasiniki u-minimum wage thina sesiwucela iminyaka. Lokusathathwa ngo-20 sa-absorba ngo-2012 till today. Kwathiwa siyahlanganiswa integration. Kodwa lo integration ayizange yenzeke wayenza ubaba uMkhize waba uhamba nje KZN waphela kanjalo. Phindanga saba into eyodwa. Bahole enye imali abakahealth soholenye imali thina.
Ngiyabonga. Yeah, no. Ibhlungu ngohlobo luyisimanga lento eyenzakalayo ngoba uDSD uhola 2600, uHealthy uhola 5200. You can see the difference. Bukhona la kade sifuna nathi ukuzi-empowerisha khona ngokusho kukamama uVilakazi. Uthola ukuthi manje sivinjwa ilo phezana ngoba uthi uphezani wena usebenza kahulumeni. So ke angikwazi ukuthola uNSFAS ukuze ngiqhubeke ngifunde. Uma ngabe ukuthi uhlangana noHR onekhanda eliqinile angakubhaleli i-motivation letter enjani evalid neconcrete ukuze ukwazi ukuthola imali yokufunda. And angazi ngampela bengithi le department njengoba iphethwe abantu besimami, abantu abanenseka, yila kuzozwela khona kakhulu. Kodwa ngathi ngingona i-department mayiphethwe umuntu wesilisa kunalenhlungu esizwiswe abantu besifazane. Asho azasmile ahleke umama uVilakazi athi hamba uye la uthanda khona akukho yokuthola. Esho kumina ngumuntu wesifazane mangiphume no social worker ngiye emsebenzini, uma ngabe ngithe ngifika kulowo muzi la sebedefaulthe khona bengama bed reading bedefaultile ku-medication yabo, uma ngabe ingane zakhona ziyezenza noma yini ebaleni ngenkathi ama-social worker esaphuma, social worker wayehlala emotweni, kufanele mina ngenze sure ukuthi leya mess ephambi komnyango nasegcekeni ngiyayiphipha kuqala ukuze i-social worker lingene. Kodwa asikho ndawo thina, umuntu obalekile la u-social worker. Siyacela badla ningasenzeli ke thina abavuko onembeza abafile ngoba siyaya phambi kwesihlalo sobukhosi kubaba uNkulunkulu. Yaphela la. Okugcina ngci sicela futhi usilungisele ngqongqoshe lento yokuthi thina sodwa uhulumeni wethu wase South Africa uthiwa thina sikhahlela icomputer ku 60 years. Lutho sifuna kube u65 nathi njengabo bonke abasebenzi bakahulumeni. Siyacela. Yeah, no, okay, mfowethu. Lokhu mawulathi wababhengu ongaphansi ka social development la owa-absorba ngoba sebeshiloza wethu. Lo yabona i-department yethu idlalile ngathi kakhulu. Sisiwa kuThemba impela. Siyacela-ke mama ushinga ukuthi njengoba usukhona awuke wenze umehluko ulalele. Awuke wenze umehluko. Yabona sike samasha la. Sihlangene ku-DOH Social Development. Samasha la eThekwini savala umgaqo. Siya la eCity Hall. Sifuna bani uminister. Ngaleso sikhathi kwakusawusenzo mkhulu. Sifuna ukuthi azothatha la ama-grievance ethu esasinawo. Wangafika wazowafika bani olona. Ibona bawathatha bawasayina bahamba nawo. Kwalungela uDOH uHealth. Thina DSD sangalungelwa yilutho. Kumanje nje basisakhuluma sikhala. Sihamba singena sifunani usizo. Asizile la ngoba kuukuthi siswele izinto fast izenze noma kuyini. Size la ngoba ngempela sihlukumezekile siphatheke kabi emoyeni wethu. uDSD into ayenzile wathi asidevelop. Wafika la wathatha wasilethela la abanye kuthiwa indawo i-Rex. Safunda 1.5 year. Sithe sapha safunda 6 months. Kwathiwa lele kuza ayiregistiwe. Kwathiwa saphile sahlala futhi. Kwabuya futhi isibili. Saqala phansi senza 1 year 6 months. Sikela lo Rex. Emveni kwalokho asitholanga ngisho ne-certificate. Sayine-certificate siyathola i-certificate. Kulokhu amu-certificate ezothi attendance. Ekubeni ngathi singalali la. Yabona ukuthi DSD uhlukumezile bafethu. Uhlukumezile kakhulu. Yabona ngihluleka ngisho ukuthi ngiphawule. Awukwazi ukuthi kanti ufunde ungalali ushawo 1 2.
uyabhala la izinto uzohamba uyomakela zona emvini kwalokho bese kuthiwa uthola isitifiketi uthola attendance okwenzani lona nalo isitifiketi asisize ngalutho kumali hleli wazi sifundelana ukuba uCY child and care worker so manje ayilento asisizanga nawo kumanje ukuthi sasiwesa amanje ethu mahala ngaleso sikhathi awusicabangele-ke ma wethu okhona njengamanje njengoba kuthiwa nenza lo hulumeni wenu ukubambisana nale nibambisaneni ngempela ukuthi yonke into iqonde siyibone nangabe ukuthi ngempela singayiboni kwanina ukuthi fathi niphume kundlela abanye. Yeah, no, siyabonga kakhulu bafowethu inhlungu le ukuthi ka government kusekhona abantu abahola nge-hour bahola 11 rand nge-hour bangena ekuseni nabasebenzi bonke baphuma ngo-4:30 bashiye ingane zabo bashiye amakhosikazi abo ayikho ngisho igrosa ka-2.6 thina-ke sithengayo ayikho igrosa ka-2.6 kusho ukuthi laba bantu basebenza nje exploitation is too high. Siyacela ku government siyacela kumalungu e-MK akhona lapha kuma portfolio committees ukuthi le video siyenza la ayihambe ayigijime ayixoxwe kuma committees abahlala kuwo ukuthi napa abantu bakithi eSouth Africa befa naba bezisa bengama slaves in their own country. So this is what we are saying today, and it's very painful because it's government. Ukube mhlambe enye inkampani mhlambe ngabe akufani, but it's a government. So ingakho ngithi okubuhlungu lokho kakhulu. Bafethu siyabonga uNkulunkulu akambusise oyokwazi ukuthatha le video very seriously. Abuke izingane zalamadoda nalabo mama ukuthi njengoba ezakhe zidla njengoba ezakhe ifunde ezikoleni ezingcono ezabo zona zenza njani. Nangu ubaba is a professional teacher. Usho into edala ukuthi angaqashwa ukuthi une-peasant number yakuphi yaka social development. Kuloko kuthiwa yena uyasebenza akuthathwa abantu abangasebenzi kanti naye akasebenzi. Akekho umuntu la ungaqualify ukuba i-social worker ngendlela experience nefundi sebe-attendele. Bafowethu asibonge amandla. Siyabonga.